isane noNkulunkulu. Uma ungenaye uKristu awubuyisananga noNkulunkulu, noma ungakhonza ngayiphi indlela, kodwa uma unganaye uKristu ungamamkelanga awubuyisananga noNkulunkulu. Izibusiso zisebazalini ngoba ethi hlonipha uyihlo nonyoka iyazi. Abanye banokusho ukuthi ngenza kanjani ukuthi nabakithi bebone ayikho into ongayenza phandle ukuthi bakhulekele, ubashumayeze, ubaphendule ngenkambo yakho yokuhamba nokwenza kwakho. Bathi awudinga uqiniswa, ngathi angiqiniswa mina. Ngiright kanje. Bathi manje maybe kuyafuneka ukuthi uqinise ukuthi abathakathi bengakuzamazamisi. Phela inkolo ongenakho lokho ongenakho. Lokho kufisayo kucele uNkulunkulu. Yebo. Welcome once again kuKota 2 Media. Igama lami ngumduduzi ngwakashabangu. Asibonge umoya ongcwele khona phakathi kwethu, siphinde sibingelele bonke abangcwele lafinyelela khona nje le message. Mhlawumbe yaqala ukuhlana nale channel ngizothi ungasashintshi ungayindawo la ekhaya sikhuluma indaba ezimnandi, indaba ezithinta umuntu kanye noNkulunkulu. Zikhona indaba zigcwele lapha but lezi ave zimnandi ngendlela esimangaliso. Sothi siqedalana kanjani yobusizakele. Asibonge futhi ngakho konke okuhle enikwenzayo bazalwane, ngingabala nje channel members, imikhuleko nakho konke nje neminikelo eqhamukayo bazalwane, siyabonga. Nangama comments nje nihlezi niwathumela mhlambe na ku WhatsApp, siyabonga kakhulu nonke. Inkosi inibusise inigcine. Namhlanje angingedwa njengenjwayelo, kusuke kukhona engisuke nginaye. Sinosisi wethu la esimthanda ngendlela esimangaliso, usisi uVuyani Dube. Yena uthanda ukuthi abizwe ngokuthi uMadube. So nje ukhona namhlanje uthi akazosibusisa nje ngenye futhi message. So siyabonga ke sikwamukele, sikubingelele futhi. Ngiyabonga kakhulu kaKota 2 Media, ngiyabonga kakhulu babushabangu. Ngiyabingelela bazalwane izithandwa zezulu kuyo yonke indawo la kufinyelela khona izwi la kaKota 2 Media, izwi silikhulumayo ngoba sikhuluma ngomuntu noNkulunkulu. Ngibingelela umoya ongcwele sinawo ngalesikhathi nakubo bonke abantu nje. Ngiyabingelela kwisicelo sami futhi ukuthi lama messages siwakhulumayo engagcini kodwa la edlulele nakwabanye. Awenza umehluko futhi alwenza utshintsho kakhulu. Ngiyabonga kakhulu. Konke nje ukusikhuthaza, commenta kuyasinikeza amandla silungisise la esiyenza wrong khona. Siphinde futhi senze kahle kusinikeze namandla ukuthi siqhubeke sikhuluma lokho kuyabe kwanjulwe uNkulunkulu ngaleso sikhathi. Siyabonga kakhulu. Amen. Siyabonga kakhulu. Isikhathi sakho nje ukuthi ubuye sibe khona phakathi kwethu. Hayi yazi ke wena isekhaya la. Ya uhlezi ukhululekile nje. Noma kuyizindlu zodaka. Asho njalo mase becule emakhaya. Bathi noma kuyindlu yodaka kodwa kusekhaya. Fanele ukuthi ufike. Yebo. Kune peace kunokuthula ekhaya. Kunjalo. Amen. Amen. Hayi ithi singasamosha isikhathi. Angazi ke wena wazi ukuthi uphethe message ethini ngoba mina ngikubuzanga nokuthi konje ethini message. Nami ngozwa njengabo bonke nje. Amen. Yebo. Hayi siyabonga. Namhlanje ngicabanga ukuthi ngikhulume ngemessage ekhuluma ngokubuyisana noNkulunkulu. Uvanisekile ukuthi ngibuye mhlambe nezwe elithile elokuthi uNkulunkulu uthe izwi lithe izwi lathi kube khona ke bekukhulunywe izwi kodwa namhlanje ngibuye ngokwami nje. Ngiyimi nje naturally ngizokhuluma uNkulunkulu athi ngikwenze wathi ngishumayele. Noma ngishumayele esikhathini esiningi ngishumayele ngezwi likaNkulunkulu yabethe ngilikhulume ngaleso sikhathi kodwa namhlanje ngiyashumayela nje. Shumayele nje kunatural okufanele sikwenze. Okunomoya ongcwele phakathi. Okunomoya ongcwele phakathi. Yes, hayi makunomoya ongcwele ngeke kube natural. Ngoba natural uma ngakumoya ongcwele ngekho. Nkosi yami bonga nalokho nje ukuthi ngoba ngibuye ekhaya manje. Kusebenzekile kakhulu futhi nezibusiso ngisazithola belokhu bebonga bephenduka abantu besenza njalo.
kodwa into engikhumbulayo engafuni ukuthi ngiyilibale ngingakasuki la ukuthi sike sakhuluma ku episode I think ngiyokugcina ngoJune July lapho zingene vele sengihambile khona la ngakhuluma khona ukuthi ngiyahamba kodwa ngazi ngizojika nini kungenzeka nirelocate wabuza futhi ku channel ukuthi ngempela uzorelocate ngathi no angikho sure kodwa ke manje uNkulunkulu kuhlelile ngendlela akuhlela ngayo ukuthi sokufanele ukuthi ngiye relocate eSwatini okwesikhathi lesi futhi esifundwa uNkulunkulu ayisifunwa yimi leso sikhathi azobe sihlelile ukuthi ngibe lapha ngizoba lapha angihlelanga lutho kodwa kuzenzakalele ngakabi I think ne 1 month angakabi ne 2 month ngifikileyo kodwa sekwenzile futhi ngiyeSwatini manje futhi nje angiyi ngokuhlela kwami ngoba kube yikuthanda kwami bengizohlala ngoba ngisemsebenzini ngiyasebenza kodwa ngenxa yokuthi uNkulunkulu mase commandile ukuthi iya endaweni ethile hamba relocate endaweni ethile I have to go there engakufundayo nje ngokuba isitsha sikaNkulunkulu asisebenzisayo isitsha sikaNkulunkulu asithumayo or imessenger kaNkulunkulu ukuthi ngaleso sikhathi akudinga ngaso kufanele ube available ngaleso sikhathi mayethi iyendaweni ethile wena kufanele uvume ukuthi yebo baba ngizohamba ukuthi uzohamba ngani nini kanjani ungakuhleli lokho akusikho kwakho ngoba ngokaNkulunkulu okwakho nje ukuthi uaccept uvume ukuthi lokho othi ngikwenze ngizokwenza then okunye uNkulunkulu uyosihlelela khona alinde wena ukuthi uqoqe nje into zakho hamba nazo bese uyahamba yebo nakimi ke kuhleleke ngaleyo ndlela noma ngeke ngichaze from ekuqaleni kusiya ekugcineni ukuthi kuhleleke kanjani kodwa ngizibone nami sengiseSwatini ngihambe for 3 weeks yes then ukujikeni kwami kwase kufanele futhi ukuthi ngiphinde ngibuyele ngiyohlala nje isikhathi esihlelo uNkulunkulu engazi ukuthi esingakanani kodwa ukuthi ngiyenzani lapha eSwatini angikakuvezelwe engikwaziyo ukuthi ngiyarelocate esikhathini esiningi ngiyenza into engiyabe ngitshelwe uNkulunkulu ukuthi ngiyenze inkosi yokukhomba phambili iyangikhomba phambili uma sengifikile khona ukuthi kwenzakalani la ngifuna wenzeni la ngiyakuzwa so abantu mabangakulindeli lokho ukuthi mase ngifikile kuyobonakala khona okuzoba nevavavumo nje okuzoyenzeka o ikhona into ayenza kuyovezwa uNkulunkulu mase kuvezeke sekuvezile kuzoyenzeka ngesikhathi sakhe futhi ngoba asenzi intando yethu angenzi intando yethu mase ngenza okwami engizenzela khona ngiyabe sengenza okwalonga ngithumanga kanti ngiyazi mina ukuthi ngithunywe ngubani ngasho mangibuye ukuthi ebengikuthunyiwe kuphelile ngiqedile la bengithunywe khona ngifikile ngadeliver message okwamanje ngoba ngiyeSwatini angithunywanga ukuthi ngiyerelocate ukuthi ngirelocate ngenzani keza uNkulunkulu yes so ngiyenzela ukuthi abantu mangisuka la bengaboni sengasaveli sebecabanga ukuthi Madube okuphi kwenzakaleni bathi la Dube eSwatini ngoba sengike ngafika bathi la Dube futhi ngamkeleke kahle kakhulu ngetandla timhlophe kwangwane sabulisa eSwatini siyavusela yebo yo ekuhle kakhulu ngiyabonga futhi ukuthi ningamkele kakhulu futhi ningenza ukuthi ngibe umhlali wakule ndawo okwesikhathi leso esihlelwe uNkulunkulu cha amen ngisazoba nani konke okushiwo uNkulunkulu kufanele ngikwenze ngizokwenza ngoba ngiyamazi kakhulu ongithumileyo ngafakaza kushona ilanga ngaye uma ungasakwenza uyethukuthela futhi yathukuthela kakhulu kufanele ukuthi ukwenze amen namhlanje ebengifisa ukukhuluma ngakho bengifisa ukukhuluma ngokubuyisana noNkulunkulu ngoba singabantu la emhlabeni eyiziningi izinto esizenzayo abanye babona ngathi lezi zinto fanele zenzeke ebantwini abakholwayo kuphela abanye babona bengabakholwayo kodwa kunezinto ezifanele abantu abangakholwayo
and uNkulunkulu sonke siyefana njalo esithanda. So Ngokufana. intshumayelo yami vele izohlala ihleli la uNkulunkulu angibeka khona, ngoba la angibeka khona wangibeka ebandleni elingumhlaba, ebandleni esingalibiza sithi Soweto ibandla, ithembisa ibandla. Yebo. Ibandla kaNkulunkulu ngabantu bakaNkulunkulu, akusibandla elithile eliholwa ngumholo othile. Esikhathini esiningi la ngiqondanisa khona nezinkonzo, inkonzo yami inqondanisa nabantu abaphethe ngokwezwe, abaphethe ezweni. Yikho la ngifike ngishumayele khona. Ngoba abantu abaphethe ezweni abashumayeli. Kodwa yikho la mina ngithunywa ukuthi ngifike ngishumayele khona. Amen. Yebo. So yikho ngafocus kakhulu ebantwini abaphethwe emabandleni ngoba baphethwe ngabafundisi, angithunyelwanga lapho. Yikho ngingagxili kakhulu ekuthini ibandla lirongo iliphi le-right iliphi, ngenxa ukuthi mina kodwa kungangikhathazi futhi ngingayihluphi ngakho ukuthi elirongo iliphi le-right iliphi. Mina ngithunywe ukuzokhuluma ngomuntu noNkulunkulu. Yes. Zokhuluma nje ngomuntu noNkulunkulu. Mangabheka ku Facebook account yami ku 2022 from August kusiya ku December uzokuthola lokho ukuthi ngakuveza ukuthi ngizokhuluma ngomuntu noNkulunkulu. Ngangakakwazi ukungena ku media ngirecord. Kodwa nje kwase kuhlangane nokuthi la kodwa to media kukhulunywa ngaleyo nto. So yikho yamabandla ngingayingeni kakhulu ngoba kodwa mangifike ebandleni mangabe kukhona abakwenzayo kurongo ngingene ngingakwazi ukuthi ngikhonze nabo, kodwa injongo kuyikuthi uguqule lo phetheyo lelo bandla. Yebo. Mase guqukile yakwazi ukuphendula wonke umuntu olapho ebandleni, ngoba mina ngiphiwanga isiphiwo sokuphatha, yena uphiwe isiphiwo sokuphatha. Ngoba ephiwe nje isiphiwo sokuthi aphathe, kuyohlala kunabantu ngaphansi kwakhe. Yep. Noma engachange ibandla, noma engahlala engakhonzi enza okunye, kunabantu abazobuthana ngaphansi kwakhe ngoba uphiwe lokhu ukuthi aphathe. Yes. Noma kungekho into ecacayo enhle noma enjani ayikhulumayo engenakho kokwakha, kodwa mayiphiwe isiphiwo sokuthi aphathe, uphiwe leso siphiwo kufuneka abantu ngaphansi kwakhe. Kwase kuthiwa ungachithi, kungabi nebandla lochitheka ngokukhuluma kwakho noma ngesandla sakho ulapha. Okufanele ukwenze ukuthi abantu beguquke belandele intando kaNkulunkulu. Belapho noma kungasatshentshanga ke igama lebandla, kodwa kutshentshe umuntu eyenza intando kaNkulunkulu. Yiko sithi sikhuluma ngomuntu noNkulunkulu. Amen. Yebo. Incwadi engifisa ukuqala ngayo namhlanje kwabase Roma 5. Okay. 8. Inhloko yombhalo ithi izithelo zokulunga. Yebo. Then uverse 8 bese ethi yena, kepha uNkulunkulu uyabonakalisa ukusithanda kwakhe ngalokho ukuthi siseseyizoni uKristu wasifela. Ngakho kakhulu sesilungisisiwe ngegazi lakhe, siya kusindiswa ngaye olakeni. Ngokuba uma sathola ukubuyisana noNkulunkulu ngokufa kwendodana yakhe siseseyizitha, ikakhulu siya kusindiswa ngokuphila kwayo sesitholile ukubuyisana. Kepha akusikho lokho kuphela, kodwa sizibonga futhi ngoNkulunkulu ngeNkosi yethu uJesu Kristu, esesamkelisiwe ngaye ukubuyisana. Sesamkelisiwe thina sesimvumile uKristu, sesamkelisiwe ukubuyisana noNkulunkulu. Yebo. Lana sikhuluma ngenkonzo yokubuyisana ukuthi kufanele sibuyisane noNkulunkulu. Sibuyisana kanjani na? Ngokwamkela uJesu Kristu. Indlela yokubuyisana noNkulunkulu. Ayikho enye indlela. Asibuyisani ngokuvuma isono kuphela, ngoba isono ungasivuma basejele, abanye bazivumile yikho begwetshwa. Baya baseva isigwebo sabe ama-sentences wabo ngenxa ukuthi izono bazivumile ngobuningi balapha. Kodwa uma bezivumile benjalo bengamamkelanga uJesu Kristu, azisulwanga. uJesu yasivuma isono, then mase usivumile umamkele
Yes. Ungamamukela, Yes. ubhabhathizwe, uzalwe ngokusho ukuthi usungomusha, uqala impilo entsha noJesu Kristu. Mangabe ubona usubhabhathiziwe, Yes. uyavuma, awubhabhathizwa kabili ngoba umuntu uzalwa kanye ngokwemvelo. Yes. Nangokwesibili futhi sezalwa ngokamoya, uzalwa kanye ngobhabhathizo. Kunjalo. Unless mawazi ukuthi vela ubhabhathizwanga kahle, awubhabhathizelwanga kokuyikho futhi uyaqala phansi ubhabhathizwe egameni lika Jesu. Yes. Ubuyisane noNkulunkulu. Uma ungenayo uKristu awubuyisananga noNkulunkulu. Noma ungakhonza ngayiphi indlela, kodwa uma unganayo uKristu ungamamukelanga awubuyisananga noNkulunkulu. Amen. Ngoba singabantu ngobuningi siyakhonza kwabakhonzayo. Sithandaza, uthola umuntu uvamise ukuthandaza kodwa akayenzi intando kaNkulunkulu, uyathandaza nje kuphela. Akayenzi intando kaNkulunkulu. Yes. Ozodla ifa lombuso ngoyenza intando kaNkulunkulu. Yebo. Akusuye othandaza kakhulu. Thandaza kulungile. Kodwa ukudla ifa lombuso kufanele ube ngumuntu ophila intando kaNkulunkulu, oyenza intando kaNkulunkulu, ofeza intando kaNkulunkulu. Yes. Ngakho ke ikho kufanele ukuthi sikwenze, sibuyisane noNkulunkulu. Sibuyisana noNkulunkulu sonephi? Senzeni ngoba sibuyisana noNkulunkulu. uNkulunkulu wasidala safana naye. Uthe qeda lapho wasinikeza imithetho. Yebo. Uthe sinikeza imithetho saweqa umthetho. Okufanele ukuthi siwugcine. Yes. Ngizacela ukuthi sifunde futhi enye incwadi lana senkingu Matthew. Okay. Incwadi yaMatthew 22. Yeso ifunda silekelela lokho esikukhulumayo ukuthi uNkulunkulu wasinikeza umthetho. Matthew 22 evesini lika 34 usiya ku 40. 34 kuya ku 40. Yes, Matthew 22 evesini lika 34 usiya ku 40. Yebo, ngiyitholile. Ngifunde. Ihloko la kimi sithi the scribes, which is the first commandment of all. A question. The scribes, which is the first commandment of all. 34. But when the Pharisees heard that he had silenced the Sadducees, they gathered together. 35. Then one of them, a lawyer, asked him a question, testing him and saying, Teacher, which is the great commandment in the law? Jesus said to him, You shall love the Lord your God with all your heart, with all your soul, and with all your mind. This is the first and great commandment. And the second is like it. You shall love your neighbor as yourself. 40. On these two commandments hang all the law and the prophets. Amen. Amen. Ithi incwadi umyalo wokuqala Yebo. nomkhulu kuyo yonke. Babebuza abaFarisi njengabantu abagcina umthetho, abantu belaw begcina umthetho kaMose. Yebo. Umthetho kaNkulunkulu owawunikeza uMose ukuthi ewehlisele kubantu. Yebo. Abantu bephile ngaphansi kwalowo mthetho. Then bayabuza abaFarisi ukuthi iwuphi umyalo omkhulu ngoba babemlinga uJesu. Besenzela ukuthi kube khona kumbamba eboshwe. Iwuphi umyalo omkhulu kunayo wonke nokuqala? Yes. uJesu uthi wothanda uNkulunkulu wakho ngayo yonke inhliziyo yakho. Yebo. Nangawo wonke umoya wakho. Nangawo onke amandla akho. Yes. Owesibili wathi wothanda umakhelwane njengoba uzithanda wena. Uyamthanda na umakhelwane njengoba uzithanda wena? Uma uthanda umakhelwane uyenza lokho okuzomenza ejabule, uphila naye kahle ngepeace ngokuthula. Bese ethi kule ncwadi mayikhuluma ngokuthi uthanda uNkulunkulu ngenhliziyo yakho yonke, yini enye oyithandayo ukudlula yonke into ongeke uphile ngaphandle kwayo?
kufanele ukuqonde lokho ukuthi kuko konke ufanele uthande uNkulunkulu ngamandla akho onke. Yebo. Nangenhliziyo yonke. Ukubona ungathanda umuntu ngenhliziyo yonke ngakuphazamisa, ungazibulala nokuzibulala. Kodwa ungathanda uNkulunkulu ngenhliziyo yakho yonke, noma ungaphazanyiswa ngumuntu, uthola ukuthula kuNkulunkulu, kunepeace kuNkulunkulu. Yes. Kunepeace kuNkulunkulu ngoba yonke impilo ikuye. Uthi ngendlela neqiniso nokuphila. Ukuphila kukuye. Uyazi ukuthi into enginanzeleleyo noma ukhuluma nje ngalento leyo ukuthi ukuphila kukuye. Yazi ungagula uwadle wonke amaphilisi ongawadla alapha umkhuhlane. Yes. Akwenza uphila. Elapha umkhuhlane ukuthi kuphela izinhlungu, lo mkhuhlane ophetheyo ulapheke ube right. Kodwa ukuphila khona kuNkulunkulu kuKristu. Qiniso. Mayethi indlela neqiniso nokuphila, ukuphila kukuye uKristu. Amen. Ngoba ukufa mase kufikile uyafa noma ungagulanga. Kunjalo. Umuntu uyaphathwa yikufa ebese sifa. Amen. Kunomkhuhlane okuthiwa yikufa okuphathayo bese usifa. So ukuphila kufanele ukuthi sikucele futhi sikulande kuKristu. Yonke lento esiphilayo esiphiwayo kuthiwa izosiphilisa izosivikela iyoyenza ukuthi sivikeleke singafi ayikho. Isithixo uphiwa isithixo ukuthi wena ukholele komunye uNkulunkulu lo kukhulunywe ngaye la. Lapho esiphuma khona emiyalweni. Yes. Othanda uNkulunkulu wakho ngenhliziyo yakho yonke. Uthokozise yena. Yebo. Ujabulise yena. Inhliziyo yakho ithokoze ngaye, ihlale kuye. Uthi hlalani kimi nami ngizohlala kuye kini. Amen. Ukuze ukuthokoza intokozo yena igcwale. Yebo. Asenzeni njalo. Sibuyisane noNkulunkulu, sihlale kuNkulunkulu, sivume uJesu Kristu, sibheka la esone khona. Amen. Awubheka abanye ukuthi bone kuphi, kodwa uzibheka wena ukuthi wonephi. Amen. Bese uyabuyisana noNkulunkulu. Asibhekisanga lentshumayelo komunye umuntu oseceleni kwakho ukuthi ubheka abanye ukuthi bakuphatha njani kwenzakalani. No. Sijeziswa ngokwemisebenzi yethu. Futhi siyokuvuzwa ngokwemisebenzi yethu ukuthi thina senzeni. Sisahamba emhlabeni yini esiyenzileyo. Kunjalo. So fanele ubheke ukuhamba kwakho, ama steps akho, ukwenza kwakho nje emhlabeni ukuthi wenzani. Then yikho okuzokungenisa ezulwini kukwenze udle ifa lombuso. Ithenye incwadi mayekhuluma uJesu ekhuluma nesinothi indoda enothileyo. Ithi ngiyokwenze njani ukuze ngidle ifa lombuso. uJesu uthi why uthi mfundisi omuhle uyokwenza njani ukuze udle ifa lombuso. Mawufuna ukudla ifa lombuso ugcinile yini imiyalo eyishumi? Uyigcinile na imiyalo eyishumi ngoba abanye banokusho bethi sakhishwe emthethweni sakhishwe emiyalweni. Na umiyalo ukhulunywa ngoJesu la. Uthi umiyalo omkhulu ngothi wothanda uNkulunkulu wakho ngayo yonke inhliziyo yakho nangomoya wakho wonke nangamandla akho onke. Yebo. Konke nje kufanele kuncike kuNkulunkulu. So lesa isinothi siyasho sithi ngikwenzile konke lokho Nkosi. Ngikwenzile konke lokho ukuthi ngithanda umakhelwane, ngikwenze from ebusheni bakho ebusheni bami ngakhula ngaze ngaba mdala. Uthi okay makwenzile dayisa imfuyo yakho. Yebo. Uyachange ibonakala ukuthi uchentshile. So lezo zinto yizinto ezizosenza sidle ifa lombuso. Imiyalo eyishumi ilandele ngena kuyo uyenze. Yes. Kuthiwa wesibili uthi thanda umakhelwane njengoba uzithanda wena. Mawuzithanda awufisi into embe engenzeka kuwe. Ngisho noma sekuthiwa umakhelwane akenzi kahle kuwe kodwa yenza okuhle wena kumakhelwane ngenxa ukuthi uthiwa mthande akuthiwa ukuthi umthande my right.
Umthande maye ngakuthakathi cha. Thanda umakhelwane is a command. Yes. If ukufika icommand kufanele wenze. Kunjalo. Njengoba ngisho ngithi izwi lathi ngisazo relocate. Kodwa bengazi ngizo relocate kuphi. Namanje ukurelocate kufike ngisemsebenzini ngisebenza. Ayikho into engiphusha ukuthi ngiyehlala lapha yana, ayikho into nje engizimisela ukuyayenza lapha. Kodwa ngoba icommand kufanele ngikwenze. Namanje ngoba is a command, ungabulali, ungakwenzi lokho, ungabulali. Amen. Incwadi le mayikhuluma futhi ithi umyalo lo igoqela yonke imiyalo uma uwenzile. Fana nokuthi wenze konke. Amen. Kodwa thina siyaphuma kuNkulunkulu singamthandi ngenhliziyo yonke, singamthandi ngomoya wonke. Bengifisa futhi ukuthi silekelele yona leyo ncwadi ngencwadi kuDeuteronomy 6. Ikhuluma ngokufanayo. Kodwa ngiyithanda ke mase ngifunda na kuDeuteronomy 6 siqale nje evesini lika 1. Ifundeka kanje kuDeuteronomy 6 evesini lika 1. Inhloko yombhalo ithi siyalezo sokugcina imiyalo kaNkulunkulu nesokumthanda. Yebo. Umyalo ukugcina imiyalo kaNkulunkulu nesokumthanda. Uvesi 1 uthi nansi imiyalo nezimiso nezahlulela uJehova uNkulunkulu wenu ayala ukuba nifundiswe khona nikwenze ezweni eniya kulo ukulidla. Amen. Amen. Ngikhumbula ivesi incwadi uma uJesu senyukela ezulwini ethi hambani shumayela ivangeli kuko konke kudaliweyo. Nibabhaphathize egameni lami, nibafundise konke. KuJohn 14 mayikhuluma ithi ongithandayo uyogcina imiyalo yami. So kuthiwa sifundise ukugcina imiyalo. Then bese ethi ongithandayo uyogcina imiyalo yami. Yiphi leyo miyalo? Yiyo lesikhuluma ngayo othanda uJehova uNkulunkulu wakho. So sikhumbuzana ngayo ukuthi mangabe uyamthanda ngempela uJehova ungakhohlwa ukwenza lokhu okufanele ukwenze ukugcina imiyalo yakhe. Futhi ungathatha ukuthi imiyalo le igcinwa ngumuntu oseyamkela uJesu. Abantu ngabakaNkulunkulu uyabathanda kakhulu abantu uNkulunkulu. Imiyalo ifanele ukuthi igcinwe ngumuntu wonke ophila emhlabeni, whether uyahlanganyela enkonzweni noma uhlanganyeli. Kodwa imiyalo ifanele wonke umuntu. Ayikho into okuthiwa yenziwa ngabantu abasindisiweyo abangasindiswanga abayenzi. Sonke singabantu bakaNkulunkulu kufanele singene kukho. Lokho kwenziwa ngabantu abasindisiweyo kufanele kwenziwe umhlaba wonke. Yebo. So singakwenzi ngathi ku right emntwini onga-attend inkonzo, singenzi ngathi ku right emntwini ongasindiswanga. Kubi nakuwe ungasindiswanga. Amen. Lama message liwashare ukwenzela ukuthi bekwazi ukuthi kubi nakubo. Amen. Abangasindiswanga uNkulunkulu usidale safana naye, ufuna senze intando yakhe, siphile intando yakhe. Nabo benjalo benga-attend enkonzweni, bengakhonzi, bengamamkelanga uKristu. uNkulunkulu ufuna ukuthi bethande omakhelwane babo njengoba bezithanda. Futhi uyafuna uNkulunkulu ukuthi bemthande ngenhliziyo yonke, nangamandla onke, nangomoya onke. Yebo. Ngicela siqhubeke kule ncwadi njengoba wakuphiwa uMose ukuthi ekhulume nabantwana ababekhethiwe abakaIsrayeli ababeyisizwe esikhethiweyo ngenxa kaAbraham. Amen. So le ncwadi banokuyikhuluma abanye beyithathe njengokuthi yayikhulunywa abantwaneni bakaIsrayeli. Nathi sikhethiwe ngoKristu asifelayo. Sabuyisana noNkulunkulu. Yebo. Bese ngabezizwe sihamba kabi kodwa sibuyisana noNkulunkulu ngenxa yokuthi ababehamba noAbraham ngaleso sikhathi uAbraham wabonakala elungile. Yes. Thina sibonakala singalunganga njengabezizwe, azange sibe nenhlanhla yokungena enzalweni kaAbraham. Kodwa ngenxa yomusa kaNkulunkulu nothando lukaNkulunkulu wazalwa uJesu ukuze thina bezizwe sibuyisane noNkulunkulu nabo bonke abayinzalo kaAbraham nabangayisiyo. Amen. Bebuyisane noNkulunkulu ngoKristu Jesu. Amen.
okufanele simvume simamukele kwesule ukona kwethu konke. Akukho sono esingayesulwayo, zonke izono ziyesulwa ngoKristu Jesu. So kufanele ukuthi simvume uKristu sonke, simazi ukuthi uzelene. Abanye bacabanga ukuthi uzele ukuthi izokuhlukanisa nabazali bakho, noyihlo nonyoko, uzokuhlukanisa nomndeni nani. Cha, akazelanga uzokuhlukanisa nalokho. uJesu uzele ukuthi azosifela. Uma esesifele thina sibuyisane noNkulunkulu. Futhi uyathanda ukuthi imndeni ibambane ibe ndawonye. Yes. Kodwa thina yithi esiphumayo nje sizitshela ukuthi kahle uSathane. Yeah. Ofika namaqhinga ukuthi abantu becabange lokho ukuthi uJesu uzohlukanisa imndeni, inkolo yamanje. Akuyona inkolo yamanje. Inkolo yangempela from ekuqaleni komhlaba. Wabona uNkulunkulu ukuthi abantu abakhona ukuthi bengilalele bephile ngendlela okufanele bephile ngayo. Yes. Abaphili intando yami. Wehla yena uNkulunkulu wazoba ngumuntu emhlabeni ezobonisa abantu ukuthi uhamba ngobungcwele, uhamba noNkulunkulu uhamba njani, kufanele liphathane njani nabanye abantu. Wazobuya wazoba i-role model ukuthi simbone engumuntu ukuthi yena wenza njani. Yes. Uphila kanjani. Nathi siyenze leyo nto. Akukhanselwanga lutho, kodwa uzosibonisa ukuthi yena uyi-role model ezoba ngumuntu la emhlabeni. Ufuna silandele imiyalo kaNkulunkulu. Yebo. Ngoba noSathane wayemkhumbuza lokho. Afike ethi tshintsha amatshe manje abe yisinkwa, udle ngoba ulambile. Ethi kulotshiwe ukuthi akusinkwa sodwa esingaphilisa umuntu. Yes. Kulotshiwe umtshela ngento eyenzekayo eyalotshwayo evela ikhona encwadini. Yebo. Kulotshiwe nasemthethweni. Bese ethi khuleka kimi ngizokunikeza bonke ongabe uyakudinga ngoba lo mhlaba uphiwe mina futhi ngawunikeza noma ngubani. Engifisa ukumnika. Abanye bathunjwa nje lokhu thunjwe ukuhlupheka ukuthi ngoba yena uyahlupheka. Bese wele esilingweni sokuthi ukhona omunye umuntu ongamsiza ongaye emuntwini uzovula into zakho. Yes. Uzophila ngcono. Khona la kuvaleke khona kufanele kuvulwe ngumuntu. Ayikho into evulwa ngumuntu, konke kuvulwa nguNkulunkulu. uSathane nguyo blocka izindlela zakho ngenxa ukuthi wena umazi kahle uNkulunkulu. uNkulunkulu wasidala safana naye, wasebeka umlayo ukuthi simthande ngenhliziyo yonke, nangamandla onke, nangomoya wonke. Oh yes. Uma umthanda ngenhliziyo yonke, konke okwenzayo kubika kuye uNkulunkulu. Ithemba lakho likuya uthembeli kwezinye izinto ezidaliweyo. Nakho konke okukhona ezweni awuthembeli kukho. Ngakho ke kufanele ukuthi sihlale kuNkulunkulu ngoba into esidukisayo nenza ukuthi sithunjwe uSathane iyo leyo ukuthi sabe sifuna ukuthi impilo zethu zikhanye okube ngenye indlela. Cha kunjalo. Amen. Akwenzeki ngaleyo ndlela ukuthi impilo yakho yakhanyiswa ngomunye umuntu. Cha. Impilo yakho yakhanyiswa nguNkulunkulu onguye okuphela omyalo lo. Khala kuye, ucele kuye. Kufanele ukuthi sikholwe kuye. Mase sicelile konke kwenzeka ngentando yakhe ngesikhathi sakhe futhi. Yes. Uthi uma thina sengabantu sazi ukuphi ingane zethu lokho ezikudingayo kangakanani neNkulunkulu umnini mandla wonke onakho konke. Kangakanani yena masicela kuye. Yebo. Uyasinikeza lokho esikucelayo. Yebo. Inkinga nje ukuthi sifuna ukuthi siyecelelwa ngabanye abantu. Uma ufunda uJohn 16 verse 23 usehla naye uthi angisayi kunicelela mina, ngisho ukuthi ngizonicelela on your behalf, but siceleleni nina kuBaba ngoba uBaba vele uyalithanda. Yebo. Pho wena mawusuku ya komunye umuntu ukuthi avule impilo yakho, aqhaqhe impilo yakho. Kanjani? Bakithi yakuso. Kanjani? Amen. Izibusiso
zisebazalini ngoba ethi hlonipha uyihlo nonyoka, iyazisa uyihlo nonyoko. Yes. Yibo labantu okufanele bekubusise besahambe emhlabeni, hayi sebehambile emhlabeni. Amen. uJesu akamhlukanisi umuntu nabakubo, kodwa uyangibambanisa ngoba uyasho phela ukuthi yazisa uyihlo nonyoko. Amen. La kune foundation yakho khona, yibo kufanele bekubusise. Ungabheka abantu ababusiswayo bebusiswa ngabazali besaphila, Yebo. izinto zabo zihamba kahle. Sesibheka nje ngaseBhayibhelini ukuthi wabusisa uJakobe, kufanele kubusisa uEsau, kwabusiswa uJakobe. uJakobe enzalweni yakho yikho kwahamba kwaze wazozala uJesu. uJakobe naye sebusisa ngoba wayenabantwana abaningi, wababusisa ngendlela ezihlukeneyo. Amen. Kodwa bakhona futhi ongababusisanga kahle, owabaqalekisayo, njengalo owakuqala uRuben. Wamqalekisa ngenxa ukuthi wangena endlini yakhe uJakobe nguyise, azange ukuthokozele. Umzali wakho uma engakuthokozeli akakwazi ukubusisa. Ubusiswa ngumzali okuthokozelayo. Yes. Yikho la kulele khona isibusiso sethu, hayi ukuthi ungahlonipha abazali uphume lapho ube susiya ebantwini ngaphandle. Amen. Uthi bazokusiza. Amandla ala ekuthini hlonipha uyihlo nonyoko emlayweni wesibili ade sifunda ngawo. Umlayo wesingaki wesibili ngokuthanda umakhelwane. Kodwa ukhona umyalo othi hlonipha uyihlo nonyoko, umyalo nesithembiso. Yes. Yebo. Ulapho ke ngoba umzali engakuqalekise ekunqumela izinsuku ziyenqumeka vele. Uma emzalini Because umlomo wakhe amazwi wakhe. Yebo, noNkulunkulu kubekile lokuthe ukuze insuku zakho zande emhlabeni. Hlonipha, mawuhloniphile uyihlo nonyoko, uyakhona umzali ukuthi ekubusise ngensuku eziningi. Futhi mayebona ukuthi nensuku zakho zisizobaningi kodwa wena uziphathanga kahle, uyakhona futhi ukuzinquma lezo nsuku. Ngoba lo myalo unesethembiso ukuthi ukuze insuku zakho zize zande ezweni, hlonipha uyihlo nonyoko. Amen. Uma ungazihloniphanga, ungamhloniphanga, uyakhona ukuthi mayikhuluma amazwi ekuqalekisa. So bengikhuluma ngoRuben ukuthi akabusiswanga ngobuzibulo, ubuzibulo bagcina sebuwele kuJuda. Waze kwazala indodana uJesu Kristu ngesibusiso sasuka kuyise uJakobe. uJakobe phila, manje thina sibalanda emathuneni ngandlelani. Sibalanda sebefile singabajabulisanga bephila. Okwenzeka ukuthi ngikhulume ngokujabula ukuthi umuntu ukubusisa mayithokozile. Yebo. No Jakobe mayezobusisa uIsaac mayezobusisa uJacob. Ukhuluma noEsau. Yebo. Uthi Esau, ngicela uye esigangeni ngifunele inyamazana, uyihlabe, ungiphathele inyama yakhona, uyipheke kahle ungiphe ngijabule, umphefumulo wami ujabule bese ngikubusisa. Kodwa leso sibusiso noma uJakobe wasithatha ngobuqili. Yebo. Kodwa wayishilo yena uIsaac ukuthi ngifuna ukujabula bese ngikubusisa. Isibusiso siza umuntu mayejabulile. Babusiswa kanjani Elkanah nabo Jafet? Uhamu waqalekiswa ngenxa ukuthi labana babemjabulisile uyise. Amen. Lo yedwa uhamu kamjabulisanga umzali. Yikho la kufanele silungise khona okokuqala mawusazi ukuthi kukhona la uxabana khona nomzali. Lungisa, buyela kuNkulunkulu. Yolungisa. Uxolise kuNkulunkulu, uyamkela uJesu. Yebo. uJesu ngokubuyisana noNkulunkulu. Mawonele umzali ungakhulumisani naye, kusho ukuthi uwonile phambi kaNkulunkulu, awumazisi uyihlo nonyoko. Asibuyeleni kuNkulunkulu, siphumile esandleni, siphumile kuNkulunkulu. Yebo. Siyabuyela kuNkulunkulu. Amen. Asizweni imiyalo leyo kodwa mungithanda uzogcina konke enginiyale ngakho. Mase nibabhabhathizile, bafundiseni imiyalo.
sesishumayelele kaningi abantu bayaphenduka, kodwa asikabafundisi ukuthi begcine kuphi, kufanele beqale phi. Yebo. Amen. So funda uverse 2 uthi ukuze umesabe uJehova uNkulunkulu wakho ugcine zonke izimiso zakhe nemiyalo yakho engikuyala ngakho, wena nendodana yakho nendodana yendodana yakho, zonke izinsuku zokuhamba kwakho, kwandiswe imihla yakho. Imiyalo uNkulunkulu ayipha uMose le uthetshela abantwana bakaIsrayeli njengesizwe esikhethiweyo, njengathi ngoba sesikhethiwe ngokuthi sibuyisane noNkulunkulu ngoJesu. Besingakhethwa ngekuqaleni, kodwa siyisizwe esikhethiweyo manje ngenxa ukuthi silethelwe uJesu ukuthi sibuyisane noNkulunkulu, noma sasilahliwe singasibantwana abazodla ifa lombuso ngenxa ukuthi singabezizwe sikhethwanga. Amen. Sesikhethiwe manje ngoKristu owalethwayo kwathiwa umvumayo uzodla ifa lombuso. Lemiyalo iqondana nathi okwalesikhathi. Yebo. Yizwa ke Israyeli, uqaphele ukwenza ukuba kube kuhle kuwe, nande ngamandla, njengalokhu uJehova uNkulunkulu wawoyihle wawuthembisa khona ezweni elivame ubisi nezinyosi. Yizwa Israyeli, uJehova uNkulunkulu wethu, uJehova munye. Yebo. Uverse 5 uthi wothanda uJehova uNkulunkulu wakho ngayo yonke inhliziyo yakho, nangawo wonke umphefumulo wakho, nangawo onke amandla akho. Amen. Lo myalo lo yiwo okhulunywe nguJesu ngesikhathi bembuza ukuthi upho omkhulu, kwase kuthiwa omkhulu yiwo lo ukuthi wothanda uJehova uNkulunkulu wakho. Amen. Ngenhliziyo yonke. Then inhloko yombhalo ithe isiyalezo sokugcina imiyalo kaNkulunkulu nesokumthanda. Isiyalezo sokugcina imiyalo lo silaywa ukuthi sigcine kanjani imiyalo kaNkulunkulu. Kunemiyalo kaNkulunkulu, kodwa kule ncwadi siyalaywa ukuthi sigcine kanjani imiyalo kaNkulunkulu. Amen. Then kuverse 6 uthi lawa mazwi engikuyala ngawo namuhla ayakuba senhlizweni yakho. Ubafundise impela wona abantwana bakho. Wakhulume lapho uhleli endlini yakho, nalapho uhamba endleleni, nalapho ulala, nalapho uvuka. Lento le kufanele ukuthi kube yinto esiyenzayo, sifundise abantwana bethu, sifundise abantwana babantwana bethu ukuthi bethande uNkulunkulu ngenhliziyo yonke, nangomoya wonke, nangamandla onke. Kungabi nenye into esithanda kakhulu ukudlula uNkulunkulu. Amen. Njengalesinothi esasithanda ingcebo yaso ukudlula uNkulunkulu. NjengoPetro ade gijimethi, Nkosi thina sikushiyile konke lokho, sikwenzile nemiyalo sesiyayigcina manje, nengcebo sidayisile thina sabela abampofu. Uthi ubheka ekhaya kubo, uthi akekho ongeke eshiye abantwana bakhe nabazali na wonke umndeni axhumane nawo. Ongayi kuyamkela ngokuphindiweyo. Akusho ukuthi ahlukane nabazali bakhe, akusho ukuthi ahlukane nomndeni wakhe, kodwa kusho ukuthi ungamthandi ngenhliziyo yakho yonke. Wayebheke izinto uPetro azithandayo ngenhliziyo yonke, izinto uPetro angazifela. Amen. uNkulunkulu uyathandwa ngenhliziyo yakho yonke, ukuthi mase kufanele uthathe isinqumo esibhekane noNkulunkulu usithatha wedwa, awusithathe nabantu. Amen. Abanye banokusho ukuthi ngenza kanjani ukuthi nabakithi bebone, ayikho into ongayenza phandle ukuthi bakhulekele, ubashumayeze, ubaphendule ngenkambo yakho yokuhamba nokwenza kwakho kubo uhamba nabo. Amen. Ayikho enye ongayenza. Yebo. Aphandle ukuthi wenze njalo. So lana sibuyela kuNkulunkulu ngoKristu uJesu. Amen. Sisusa into eyigugu oyithandayo, nento kuthiwa ibambe impilo yakho, uphila kuKristu. Yes. Lezo zithixo lezo esiziphetheyo right now ezibambe impilo zethu,
okuthiwa yizo ezenza ukuthi sisebenze sithole imisebenzi sithole imendo sishade noma sithole izingane lahla. Amen. Ukuphila kuKristu, iqiniso lekuKristu. Amen. Buyisana noNkulunkulu. Ungabheka umuntu oseceleni ukuthi wenzeni, bheka wena. Yes. Ukuthi uright yini, usendleleni yini kaNkulunkulu. Uyayilandela yini imiyalo kaNkulunkulu. Amen. Uthe ukuze sidle ifa lombuso, mayikhuluma le ncwadi uthi ungebi, ungatshonji. Ungafebi, ungaphingi. Yes. Uyazise uyihlo nonyoko, ikhuluma konke lokho. Then kunendaba leyo yokuphinga nokufeba. Esikhathini esiningi siyijumpa singakhulumi ngayo. Lento le iyakuhlukanisa kakhulu noNkulunkulu. Futhi kuumyalo is a command ukuthi ungafebi, is a command ukuthi ungaphingi. Amen. Na kanjani akufanele ukwenze. Yes. Yazi kunendaba yokuthi ube nentombi, intombi umuntu ongakamthinti. Wamthinta usumenze umfazi wakho. Akukho emlayeni kaNkulunkulu. Usuphinga naye kahle kahle, uyaphinga naye. Ngoba ukuphinga esikhathini esiningi sinokubeka ukuthini ngokomuntu oshadileyo, kodwa lokho nje ngakuvezelwa nami kamuva uMoya oNgcwele masungivezela ukuthi sinokubeka ukuthini ukuphinga komuntu oshadileyo ophumayo enza imkhuba phandle. Lo uyaphinga. Noma ungashadanga kodwa uma uzihlanganisa ngobuhlobo obungacelwanga ngendlela eright ebantwini abadala, ubuhlobo buyacelwa. Masifunda incwadi uAbraham esiyacelela indodana yakhe uIsaac. Yebo. Bacela ubuhlobo kwavunyelwana ngokuthile. uJakobe naye mayizoshada amakhosikazi akhe kuvunyelwana ngokuthile. Yes. uJakobe masokufanele endise indodakazi yakhe eyayiyo yodwa phakathi kwamadodana awu12. Yona iqhamukisiwe nakele indodakazi yakhe, kodwa kuba khona okuvunyelwa nayo, bavumelana ukuthi laba sebezosoka sithathane. Kulungiswe nje kube right, into yakho ibe nesibusiso. Futhi uma ungayifunda incwadi ka Abraham lapha umindodakazi yakhe sihambi siyoyenda uRebecca, uyayibusisa nokuyibusisa ukuthi ube nabantwana abaningi, ukhulisa umndeni, kube okuhle kukulandele. Umuzi uba nesibusiso, lina ngoba selizihlanganisa nje nibusiswe ngubani? Yebo. Yikho kuzojika kungahambi kahle, kube khona okuvalekayo ngenxa ukuthi niweqile umyalo kaNkulunkulu. Nibusiswe ngubani? Anibusiswanga. Amen. Umuzi uyabusiswa. Okokuqala nje uqala ubusiswa ngupastor, cha, ubusiswa ngabazali la usuka khona. Yes. Benibusise bonke, both families. Bese niyaqala umndeni. Amen. Lento leyo ukuzihlanganisa ayikho right. uNkulunkulu akayithandi. Siweqile umyalo, wenzani wena la ukhona? Buyela kuNkulunkulu. Sibone ukuthi wrong, zikhona izinto ezenzileyo. Ungabe ubheka abanye ukuthi ngaphumoshwa umama wengane o ngimoshwa ubaba wengane ini. Okokuqala nje wena unesono sokuthi weqile uphisane ngobuhlobo. Amen. Utholti vele ngubaba wengane azange nashada, but ngubaba wengane. Okokuqala vuma isono sokuthi weqe umthetho kaNkulunkulu. Uphisanile ngobuhlobo noma uzithathiyele ubuhlobo. Akukho ebuntwini. uNkulunkulu akakuthandi. Amen. So ngokunjalo sibuyeleni kuNkulunkulu, sibheke ezinye izono, singabuyeli thina kuNkulunkulu, asizibhekeni uzihlole wena. Ithenye incwadi zihlole, enye futhi iphinde ihlola nomoya. Qala uhlole lo moya ukubona ngathi uright nje uma uhamba usona umhlaba kaNkulunkulu. Amen. Uhamba nje uzithathela ubuhlobo. Umoya okwenze wenze njalo. Lo moya okwenza ukuthi uhamba uphisana ngobuhlobo. Awukhuzwe ngegama leNkosi uJesu. Amen. Phinde ubuyele kuwe usho ukuthi uNkulunkulu bengingazi. Manje sengiyazi. Ngicela ungixolele isono sami. Ungivezele okuhle. Nalomuntu akusho ukuthi uphume budlapha kuyeke ngoba vele nawe ubungazi naye mhlambe bengazi. Mtshela uNkulunkulu uthanda lokho. Amen. Kahle
tshela amaqiniso abelazi iqiniso mawuphuma uphume ngokuthi vele sengilazi iqiniso ena angijiki lapho. Yebo. Eqinisweni ngiyahlala khona ngoba uthe uyindlela neqiniso nokuphila. Sengihlala kuKristu manje ngihlala eqinisweni. Mangamukela uKristu fanele kube khona ukutshintsha empilweni yami. Manje ngiyatshintsha. Sonke lesikhathi ngihamba ngendlela yobumnyama. Ngithi ngiphendukile ngibhabhathiziwe ngisindisiwe kodwa bengingalazi iqiniso. Amen. Manje sengazi ukuthi angizizwa comfortable manginawe. Nginxa ukuthi iqiniso ngiyalazi libhaliwe la. Yes. Futhi nawe uzolithola ngokuhamba kwesikhathi. Uma ungalitholanga uzolithola kufeni kwakho ngoba mawucimeza uvala amehlo okugcina kuyovela konke obekusenzeka. Yebo. Futhi uyokujeziswa ngokwemisebenzi yakho. Ayikho into ozoyenza. Iloya linguJesu uma sesela emhlabeni ungummeli wethu. Yebo. Kodwa sehlela kwelabafileyo sesizweni likamoya ezweni lesibili esiya kulo ezulwini lesibili asenayo ummeli lapha sujajwa ngokwenza kwakho. Sobheka imisebenzi yakho. Yebo ukuthi wakholwa kuphi. Subheka imisebenzi yakho, sokubheka imisebenzi yakho ukuthi imfanele yini ukuthi ube kule ndawo yokuphumula eparadise noma ekufanelanga. Amen. Nayisekho imthandazo futhi kuleyo ndawo. Into ebuhlungu kakhulu. Hey. Ngoba kuthiwa yena wahlulela ngeqiniso. Amen. Saqhubeka ngayo lencwadi futhi ithi ubafundise impela wona abantwana bakho uwakhulume lapho uhleli endlini yakho nalapho uhamba endleleni nalapho ulala nalapho uvuka. Yes. Into kufanele ibe ngaphakathi kwakho I think bani uJeremiah 31:31 ethi ngizokufaka izwi nomyalo uhlale ngasezibililini zakho beyazi. Asisekho isidingo sokubhala egatini nakuphi but kugcine ngaphakathi kwakho lo ukuthi kufanele uthande uNkulunkulu ngenhliziyo yakho yonke nangakho konke okwakho. Amen. Nangamandla akho onke. Amen. So uthi uyakuwabopha abe luphawu esandleni sakho abe isikhumbuzo phakathi kwamehlo akho. Owaloba ezinsikeni zomnyango wendlu yakho nasemasangweni akho. Kuyakuthi lapho uJehova uNkulunkulu wakho eyakungenisa ezweni alifungela oyihlo uAbrahama noIsaka noJakobe uyakukunika lona kanye nemizi emikhulu nemihle ongayakhanga. Phama ulandela wona lo myalo. Imiyalo esiyilayo siyakungena emizini emihle njengoba lana ngokukhulunywa lemiyalo nje babe sezweni abalithenjiswe uNkulunkulu ezweni laseKenani. Kodwa manje sikhuluma ngalemiyalo uJesu wathi enyuka wathi nibafundise imiyalo engithe beyigcine. Ngokukhulunywa lemiyalo sisendleleni thina siyezulwini. Amen. eJerusalem elisha. Yebo. Izulu lakhona kuthiwa iJerusalem elisha. Umuzi kaNkulunkulu la kuyaphila kwenziwa intando kaNkulunkulu kuphela nabenze intando kaNkulunkulu besahamba emhlabeni. Amen. Kwathiwa banqobile. Then verse 11 uthi nezindlu ezingcwele zonke izinto ezinhle ongazigcwalisanga nemithombo embiweyo ongayimbanga nezivini neminqumo okungatshalanga nalapho udla usuthe ongakutshalanga nalapho udla usuthe xwaya ukuba ungakhohlwa uJehova wakukhipha ezweni laseGibhithe indlu yobuqila. Lezi zinto ezikhulunyiweyo okudla ungatshalanga yizo lezi esithenjiswe zona eJerusalem elisha. Laba babesiya eKenani kodwa thina siya eJerusalem elisha, umuzi kaNkulunkulu. Amen. Kuthiwa lapho siyobe sidla sisuthe. Futhi uyasho ukuthi xwaya ukuba ungakhohlwa uJehova wakukhipha ezweni laseGibhithe indlu yobuqila. Amen. Khumbula ungakhohlwa uJehova uNkulunkulu wakho okuthandayo owakususa usaseyisoni waletha indodana yakho uJesu Kristu uthi uyamkele nje qha.
uxolelwe izono obufanele ukubhubha kodwa usabhubhi manje. Ukhumbule izono zakho ezenzileyo ukuthi indlela engimubi ngayo. Yes. Angikufanelanga uNkulunkulu. Kodwa ngokungilethela indodana yakho ngiyayamukela. Yeah. Manje sengikufanele ngicela ungigcine ezwini lakho. Yebo. Uhlale naye uKristu Jesu. Amen. Then ithi ku verse 13, womesaba uJehova uNkulunkulu wakho, womkhonza yena, ufunge igama lakhe. Amen. Anikulandela abanye onkulunkulu babantu abanizungizayo, ngokuba uJehova uNkulunkulu wakho ophakathi kwakho unguNkulunkulu onomhawu. Funa intukuthelo kaJehova uNkulunkulu wakho ikuvuthele, ikuchithe ebusweni bomhlaba. uNkulunkulu unemhawu emuntwini okhonza abanye onkulunkulu babantu. Yibaphi onkulunkulu babantu? Amen. Yilabo esiwaphiwa ngabanye abantu. Yes. Ukuthi lokhu kuzokugcina. Ayikho into engenzeka nyakuqinisa la. Amen. Mawungabheka nje lezi zinto esiqiniswa ngazo zijike zibe umkhuba noma kube umkhokha ekhaya kusizukulwane sakho. uNkulunkulu mayebusisa ubusisa wena nesizukulwane sakho. Mawuphuma wena endleleni kuphuma wena nesizukulwane sakho. Yes. So khumbula leyo nto oyithathayo uyisebenzisa iqinisa okwaleso sikhathi ukholela ukuthi yakuqinisa kodwa iyamosha kusizukulwane sakho. Yes. Uyabathanda yini abantwana bakho? Uyasithanda yini isizukulwane sakho? Yebo. Uma sithanda silungiselele manje usaphila, singezi ethuneni sizofuna information engekho ebahlukanisa noNkulunkulu futhi. Manje akubusiswe wena usahambe emhlabeni. Yes. Busiswa uNkulunkulu ngokwenza kwakho. Othanda uJehova njengoba othanda uJehova ngenhliziyo yakho yonke. Amen. Nangomoya wakho wonke. Nangamandla akho onke. Yes. Uphinde uthande umakhelwane. Lo myalo ngawugcina. Uzokwazi ukukhuphukela entweni eziningi, ukudlula entweni eziningi. Amen. Uma uthanda uJehova, ngoba uma umthanda ufuna ukumphoxa, ufuna ukuhlala naye. Awufuni kube nento ephazanyiswayo. Amen. Uzama ngendlela yonke ukuthi uhlale kuye, uthembeke kuye. Uyenza lokho kuthiwa ukugcine okuyimiyalo yakhe. Ikhona enye incwadi mayikhuluma uDeuteronomy 28 ethi izibusiso neziqalekiso. Ngeke ngathi ngiyifunda leyo ncwadi kuthiwa izibusiso neziqalekiso, ngisafunda izibusiso ngase ngifunda neziqalekiso. Mawuyifunde ekuqaleni uthi olalelayo nokulalela izwi likaNkulunkulu uyokusindiswa. Olalelayo nokulalela izwi likaNkulunkulu agcine imiyalo yakhe. Ngicela ukuyifunda nje kancane. Amen. Ukuthi sibe sonke. Then ngithe ngiyifunda leyo ncwadi uDeuteronomy 28. Yebo. Incwadi yakho nithi izibusiso neziqalekiso inhloko yombhalo bese ethi kuyakuthi uma ulalela nokulalela izwi likaNkulunkulu wakho uJehova uqaphele ukuyenza yonke imiyalo yakho engikuyala ngawo namuhla, uJehova uNkulunkulu wakho akuphakanise phezu kwazo zonke izizwe zomhlaba. Zonke lezi zibusiso ziyakufika phezu kwakho zikufice uma ulilalela izwi likaJehova uNkulunkulu wakho. Uyakukubusisa emzini, ubusiswe nasensimini. Iyakubusiswa inzalo yesisu sakho, nezithelo zomhlaba wakho, nenzalo yezilwane zakho, nenzalo nesanda sezinkomo zakho, namazinyane ezimvu zakho. Kuyakubusiswa iqoma lakho nomkhombe wakho ukuxova isinkwa. Uyakubusiswa ekungeneni kwakho, ubusiswe nasekuphumeni kwakho.
uJehova uyakwenza ukuba izitha zakho ezikuvukelayo zibulawe phambi kwakho, ziyakuhlasela ngandlelanye, zikubalekele ngezindlela eziyisikhombisa. Amen. uJehova uyakuyala isibusiso sibe phezu kwakho ezinqolobaneni zakho, nakukho konke obeka kukho isandla sakho. Akubusise ezweni uJehova uNkulunkulu wakho akunika lona. uJehova uyayala isibusiso. Yes. Uyakhomanda isibusiso. Ukuthi asibe khona. Sibe khona, sibe phezu kwakho ekwenzeni kwakho konke. Uma ulalela nokulalela izwi lakhe, ugcine yonke imiyalo yakhe. Le nkulumo le sikhuluma ngayo le yayikhulunywa kuMose ukuthi eyifundisa abantwana bakaIsrayeli, yiyo uJesu owayekhuluma kubafundi ethi nibafundise. Amen. Enginiyale ngakho ukugcina imiyalo yami. Uma sufundisiwe wayigcina leyo miyalo, insho nezitha zakho kuthiwa asikho silwisayo. Kodwa uNkulunkulu nguye mase yale isibusiso uyabiyeleka wena automatic. Yes. Akudingi ukuthi uyeqiniswa noma impilo evulwa kwenye indawo, ikulalela uNkulunkulu nokugcina umyalo nesithembiso nokuphila kahle nomakhelwane. Leyo miyalo leyigoqela konke, iklema zonke izibusiso nako konke kwalahlekayo. Uma ubuyisana noNkulunkulu, ubuyisana noJesu, konke kuyabuya back to kuwe. Amen. Akudingi ukuthi ukhuleke nzima. Ezinye izinto azidingi ukuthi uzizilele ukudla ukuthi kulunge empilweni yakho. Kudingeka ukuthi ubuyisane noNkulunkulu nje qha. Yebo. Mase ubuyisane noNkulunkulu, ubuyisana noNkulunkulu ukumthanda ngenhliziyo yonke, ugcina imiyalo yakhe, ulalele nokulalela izwi lakhe. So ngathi ngifunda kwenye imini lencwadi, ngithe ngifunda ngaphuzu ukuthi yipi leyo miyalo kufanele ukuthi ilalelwe sigcine. Yiwo lo wokuqala. Amen. Omkhulu nokuqala ukuthi uthanda uJehova uNkulunkulu wakho, bese kuba futhi yile engayiphiwayo ngalesikhathi ngibuza kodwa akuyifunda iqale ku27. Deuteronomy 27 then bese ufunda u28. Yebo. Uzwe ukuthi ngiqalekisa kanjani. Ngoba lana mina ngangazi ukuthi uthanda uJehova ngenhliziyo yakho yonke nayo leya imiyalo eyishumi uyakubusiswa. Yebo. Then manje ngifuna ukwazi ukuthi abaqalekiswayo ke ngoba la inhloko yombhalo izibusiso neziqalekiso ngabenzeni kwase kuthiwa uyifunde futhi from ku27 uDeuteronomy uyehla nayo ya ku28. Okay. Then u27 uma uqala evesini lika 11 lapha ithi izibusiso neziqalekiso zabakwaIsrayeli uDeuteronomy 27 loyo. Oh, okay. uMose wayala abantu ngalona lolo suku wathi laba bayakuma entabeni yase Gerizimu ukubusisa abantu lapha seniwelile iJordan. oSimeon noLevi noJuda noIsaka noJoseph noBenjamini laba bayakuma entabeni yase-Ebhali babe ngabokuqalekisa. oRuben noGadi noAsheri noZebuloni noDani noNeftali. AmaLevi ayakuphendula athi kuwo onke amadoda akwaIsrayeli ngezwi elikhulu, makaqalekiswe umuntu owenza isithombe esibaziweyo nesibunjiweyo, isinengiso kuJehova. Makaqalekiswe umuntu owenza isithombe esibaziweyo nesibunjiweyo, isinengiso kuJehova, umsebenzi wezandla zengcwedi azimiswe ngasese. Bonke abantu bayakuphendula bathi amen. Makaqalekiswe odelela uyise noma unina. Bonke abantu bayokusho ukuthi amen. Amen. Odalela uyise noma unini nina uyaqalekiswa, yiko kukhathwa nensuku zakhe. Kufa isibusiso. Hey. Umama nobaba noma ethabenzeni banjani fanele ubazwisise. Yebo kwenzeka ukuthi yibona abarong ithenye incwadi ningabathukuthelisi abantwana benu. Mayikhuluma uPaul
ethi ningabathukuthelisi abantwana benu ekubene ekuqaleni mayikhuluma uthi bantwana lalelani nihloniphe abazali benu ngoba lokho kulungile enkosini. Amen. Lokho kulungile enkosini, ikwenzeni ngoba kulungile enkosini. Bese sithi nani bazali ningabathukuthelisi abantwana benu. Noma ngabe phela ukuthukuthelisile umzali. Thukuthela kwalesikhathi esincane phinde ukhumbule ukuthi ngumzali. Amen. Kufanele ukuthi umhloniphe umbekezelele noma kwenzekani. Amen. Enye into uyathula nje ngaleso sikhathi bese uyayikhuluma ngendlela right. Ngesikhathi esifanele usumbona ukuthi use right usungakhona ukukhuluma naye. Amen. Umtshele ukuthi kuphathe njani noma kwenzekeleni. Kunokuthi uxabane naye uthi awusaphinde ukhulume naye awusena ndaba kufana nokuthi akekho ukhona. Yebo. Ubusiselwa lokho nje ukuthi uyamhlonipha. Akusho ukuthi umlandelele o uziprove ukuthi wena uyamhlonipha o uziprove ukuthi uyamthanda cha. Kodwa uzobusiselwa lokho ukuthi uyamhlonipha. Yes. Wenza kahle uyamazisa yazi ukuthi ukhona awumdeleli. Noma ngabe ube mubi kuwe kodwa ungamdelele njalo. Ngiyakuzwa. Khumbula ukuthi bakhona babusiswa ngokufihla ihlazo lomzali. Na usungabusiswa ngalokho ukuthi ulifihle lelo hlazo. Ungahleki kanye nabanye abahlekayo. Uthi angisena ndaba akufana nokuthi akekho empilweni yami azange abe khona vele. Yes azange abe khona kodwa abanye babusiswa ngokufihla ihlazo labazali babo. Amen. Amen. Then mawuyifunda iyaphambili ngizoyifunda nje kancane abantu emakhaya bazoziqedisela yona. Amen. Ithi makaqalekiswa osusa isikhonkane somakhelwane wakhe bonke abantu bayokusho ukuthi amen. Makaqalekiswe ophundula impumputhe endleleni bonke abantu bayakusho ukuthi amen. Nkosi yami uqalekiselwe nje ukuthi ususa umuntu endleleni uphazamisa impumputhe kahle endleleni. Yes. Ezinye izinto sizithatha njengento encane kodwa kuphathana kahle ngepeace phathana kahle nabantu bonke. Kufanele ukuthi sikwenze. Yebo. Uphile kahle nabantu uthi thanda umakhelwane njengoba uzithanda wena. Uyamthanda na umakhelwane bangabe uyayithanda na yini lempumputhe uyamthanda na umakhelwane ma ujabulela ukuwa kwakhe. Ukungahambi kahle kwezinto umbone sendleleni wena umsusa endleleni umphazamise empumelelweni yakhe uyamthanda na umakhelwane. Uyamthanda na lo osebenza naye mamphazamise emsebenzini wakhe ukuthi kubanjwe amaphutha akhe ngenxa yakho uyamthanda na umakhelwane. Ngoba kuthiwa umyalo wesibili lo ukuthi thanda umakhelwane. Yebo. Uyangithanda na mina njengomakhelwane wakho noma uyamthanda na umakhelwane wakho obhekane naye ngaleso sikhathi. Uyabathanda na abantu ezweni. Uyabathanda na umakhelwane bakho mawugqoke ngaleyo ndlela. Utshintsha ukwenza kwabo utshintsha imizwa yabo ngokugqoka kwakho. Tshintsha mthanda umakhelwane njengoba uzithanda wena. Ungagqokela ukujabulisa wena but bheka nawe ukuthi akukho umuntu okumhlukumezayo yini phandle. Amen. Bese ubase uzibeka endaweni right. Amen. Ithenye incwadi mase ngivala kuningi ngicela ukuthi nizifundele yona yonke nje uDeuteronomy 27 usehla ngala engcine khona. Ithenye incwadi mase ngivala nje sengiphetha ku Matthew 25. Ngizathi wozani la nina enenze kahle nizodla ifa nombuso. Bayabuza ukuthi senzeni. Uyasho uJesu ukuthi kuningi enikwenzileyo nibona abantu abasemajele nihambela abantu abagulayo nisiza izintandane nimbathisa abahambaze nibanikeza ukudla nibapha amanzi okuphuza abomileyo nikwenzile nakimi uma nikwenza kwabanye. Nelemiyalo awuyigcini ngoba kuthe ibhalwe emabondeni nasemagethini nanoma ikuphi siwafundise nabantwana bethu asikugcini lokho ukuthi sihlale sikufunda nje sibe kwazi ngokuthi siyakwazi. Kufanele ukwenze uma ungakwenzanga ebantwini ophila nabo. Kusho ukuthi ifa lombuso likude nawe.
zibheke wena, ungabheka omunye umuntu ukuthi uyakwenzela okuthile na, wena okwenzela abanye yini ekufaka embusweni wezulu, yini ekulahlayo. Namhlanje isikhathi sokuthi uzibheke wena. Amen. Bese uyabheka abanye abantu. Yebo. Mawubabheka ungaboni wena ususindisiwe, usuright, usumamukele uJesu, bese ubahlulela bona. Babuyise na befumana umusa wena ofumeneyo. Ngoba mawuzothi uphendukile wena ukazi wenza into errong, uba ngumqambi manga, ngoba umuntu ophendukileyo yamukela uJesu kukhona kuvumileyo asuke kikho, akwekileyo nokudelileyo. Amen. Kodwa wena mawuvele wavuka umuhle, wakhuluma umuhle kuze kube namhlanje umuhle. Sizothi yini ke ophenduke kuyo, ngoba ophendukileyo ishizono. Yebo. So ngokunjalo bathandwa, asibuyeleni kuNkulunkulu, sibheke lezi zinto esiziphethe namhlanje, sibheke ukugcina impilo yethu. uNkulunkulu uthe unomhawu nomuntu okhonza uNkulunkulu babantu, nabanye uNkulunkuluwane esithembele kibo esinabo. Asiphumeni kubo, sithembe yena uNkulunkulu. Yes. Sihlale kuye, simthande ngenhliziyo yakhe, enhliziyo yethu yonke. Amen. Lapho ke sizophila ukuphila okunaphakade, sibuyisane noNkulunkulu ngoJesu Kristu. Uma uzibona ukuthi ukhona la uphume khona endleleni, noma ngakhulumanga konke okube sikwenzayo, kodwa ke mawubona la uphume khona endleleni, lungisisa. Yebo. Nakho lokho engakukhulumanga kubheka ulungisise. Uphila kahle nomakhelwane, uma ungaphili naye kahle, lungisisa niphile kahle nomakhelwane. Ungamphoqi ukuthi nizwane, kodwa lokho akudingayo la kudinga khona iba khona. Ungaziprove njengomuntu oright mayikubona njengomuntu wrong, kodwa yenza ubulingisa, aphendule inkambo yakho, ekubona ukuthi usutshintshile ngenkambo yakho. Ungahambi eziprove ukuthi usutshintshile, usuyenza kahle. Kodwa ukwenza kwakho ezibonele yena ukuthi ayi lo muntu utshintshile manje, akaseyena lo wayizolo. Amen. Amen. Ngiyabonga kakhulu. Bathandwa, benithanda ukuthi ngivalela njengomuntu futhi ozohamba mangisuka lana. Angazi ngizophinda ngibuye nini futhi, kodwa uNkulunkulu ekhulume nami kuyafanele ukuthi ngibuye futhi ngizokhuluma nabantu abaningi la engibekwe khona, ekhaya leli engibekwe khona, ngoba ngizikhethelanga kuzo recorder kaKota to Media from the first time nje. Ngakhethela ukuthi la ngangizihambela nje ku YouTube, futhi ngingaqondanga lokho, ngangizibhekela iBlack Life mina. Angazi ukuthi ngafika njani kuyo, ngathi ngiyayithinta, ngavela ngezizwe ithi la, ngithi ngasho ukuthi khuluma nomuntu noNkulunkulu. La nako kukhulunywa nomuntu noNkulunkulu. Kune testimony engayikhuluma ngakho futhi ukuthi ngathi ngifika ngaphatheka kahle kakhulu, kuze kube yini namhlanje. Noma ngiphuma ngithi ngiyanqamula amazwe, ngiyahamba, uNkulunkulu uthe ngifike ngiye lapho. Isibusiso futhi ngisithola la ngenxa ukuthi ngihloniphile ubaba nomama. Amen. Ngisithola la ukuthi ayihamba kahle. Hamba kahle la Dube, ufike futhi uziphathe kahle, singaboni amahlazo. Amen. Sengisitholile isibusiso futhi nje eyinkosi yami angazi. uNkulunkulu ngiyamthanda, uyinkosi. Ngakhuluma okuningi kakhulu, mangikhuluma ngokuthanda uNkulunkulu ziningi into engizidelileyo. Ngisho ngobona ngidela umsebenzi engiwenzayo ngiwuthanda kangaka, ngingafukuzi nokufukuza ngisebenzela kahle, kodwa ngiwudela kufanele ukuthi ngiye la kufanele ngiye khona ngenxa yentando kaNkulunkulu, ngenxa yecommand. Kufanele ukuthi ngikwenze nawe, funda uthande uNkulunkulu ngenhliziyo yakhe yonke, ukuthi makukhona kufanele umenzele khona, kwenze ngenhliziyo yakho yonke nangomoya wakho wonke, ngeke uzisole. Yebo. Uthi odela ukuphila kwakhe ngenxa yami uyokuthola sokuphindiwe futhi kaningi ukuphila kwakhe. Uma ukudelile ngenxa yakho, ngenxa yakhe, nama ngazi ukuthi ngiyafikela endaweni enjani, ngoba phela anginasihlobo lapha, kodwa ngiyahamba ngazi umuntu, kodwa ngiyahamba ngenxa ukuthi ize command. Kodwa ngihambela ukuthi ngiyafika endaweni ngifike ngithi ngithunywe uNkulunkulu, cha, ukuhlelile yena wangilungisela indawo la kufanele ngihlale khona, ngibe khona. Yikho la ngizohamba ngiyofikela khona, sengike ngayibona futhi leyo ndawo iright kakhulu. Ngiyofikela khona, ngifike ngihlale
khona. Okuningi sokuyovezwa nguye ukuthi ufanele ngiyenzeni. Okunye futhi mangabe uNkulunkulu ethandile ngahlanganisa ukuthi ngikwazi ukushuta okuyabe kusenzakala ngizobe ngikwenza mangabe ngiyakhona. Mangaba ngikhona futhi ngizophinda ngicele futhi ekhaya la ngisuka khona ngoba ngisuka ngiye kude. Ngizophinda futhi ngizocela kuKota to Media bezobheka isimo nje benibonise ukuthi kwenzakalani lokho kuyabe kusenzeka. Angisho ukuthi kukhona okuzokwenzeka kodwa ngiyasho ukuthi ukuhlela kaNkulunkulu mina ngikwazi yena nguyohlelileyo. Mangibona ukuthi lokho kuya deserve ukuthi kubonwe ngabanye abantu abathile ngizocela abane camera boye bezoshuta then kubonakale la kuyabe kufanele ukuthi kubonakale khona ngoba konke asizenzeli. Yebo. Siyenzelwa. So ngoKristu Jesu ngiyabonga kakhulu. Amen. Amen. Wasiphi message emnandi kakhulu. Yazi mabe ngiyimamela imessage osipha wona namhlanje. Amen. Ungathi ihambisana izwi but lihambisana nodlule kukho nawe. Ukuthi nami ngithe uma ngilalela abazali bami ngihlonipha ngenza konke ngathola izibusiso kaNkulunkulu. Because makulela kahle ukhuluma ngoku awilethi direct but ihlangene nokuthi ngiyayibona izibusiso kaNkulunkulu empilweni yami. Kakhulu ngiyibona kakhulu. Ngiba blessed. Ke wathi nje 3 days ledlulile. Ngike ngakhuluma nobaba omdala wami. WhatsApp ethi ngizwile okwenzakala ekhaya. Bakhona bebe ku recording ngesikhathi ngikhuluma. Mina nginawo ama recordings. Ngizomcela ukuthi angithumele. Ngesikhathi ukhuluma ngizwile konke, ngizwe ngijabula kakhulu, ngithokoza. Kuba nenguquko ebakhona ngezwe ngivuseleleka futhi ngisiba musha. Mntana uNkulunkulu akubusise. La ethu yekhona iya. Angithi ubonile azungibusise ngenye indlela. Wathi uyakhumbula ukuthi kuJona kwenzakalani? Waze wangikhumbuza nento bengikhohliwe ngaleso sikhathi mayikhuluma nami wathi yakhumbula ukuthi waphiwa last chance. Ngathi uphila ku last chance ungadlali mntanami. Phakama. Lokhu uNkulunkulu athi kwenze ngoba last chance ngaphela noma yinini. Ngathi hayi last chance baba yafika. Yazi yafika emaphethelweni senqhunyela ukuthi before June 2023 ngizohamba emhlabeni. Manje semphile emuseni kaNkulunkulu ngoba lapha ngase ngicela umusi last chance ngangasenayo. Semphile emuseni wathi yikho lokho mntanami ngiyacela ukuthi uphakame. Nathi siyajabula kakhulu, siyavuseleleka ngawe. Phakama. So izibusiso zona zikhona from ebadaleni ekhaya kangikhulumi ke Nkosi yami. Bangibusisa bangidedela bathi hamba makushiwo uNkulunkulu ayikho into ezoyenza nathi siyakuhlonipha lokho. Siyakuhlonipha lokho ukuthi uNkulunkulu mayethe kwenze futhi ungabi nokuncane okufihlayo noma okuholdayo othi ayi mhlambe ekhaya basahambe bomnyameni khona basakwenza ithi lokho ungakuvezi. Nalokho kubonayo ukuthi nathi la ekhaya mhlambe siyakwenza sikwazi kuveze kukhulume ngoba nathi sizophenduka ngokukhuluma kwakho masukhuluma nabanye futhi baphenduka ngokukhuluma kwakho. Ungabi ulokhu usaba ukuthi ekhaya ngoba senza lokhu akufanelanga kukhulume kunjalo sikwenza khona sizophenduka. Bangibusisa kakhulu, izibusiso ngiyazibona empilweni yami ngoba nje kwamsebenzele angisamarket kuvele kuqhamuke nje. Konke nje kuyazenzakalela. So ngibabonisa indlela nami ngihambileyo ukuthanda uNkulunkulu ngenhliziyo yonke. Ngikufundisiwe mina. Ngakufundiswa ngabantu. Beke bengibreak ngizwe ubuhlungu ngingene kubo ubuhlungu. Kodwa kugcineni ngiphume kubo lobo buhlungu senginamathele kuNkulunkulu. Mangathatha ithemba lami ngibeke kuNkulunkulu kuvele ku disappear yonke into ebisenzakala ngathi ngibreakekile inhliziyo yami ebuhlungu or ngine depression kuphela yonke into. Ngihlale kuNkulunkulu. Ngizwe kune peace. Hazi ngizizwe ngisho noma kungekho lutho kodwa uma unoNkulunkulu uyizwe le peace uba nayo ngoba ethi ngendlela nje uqinisile uyindlela
Yebo. La ubona kungekho ndlela khona, ukhona yena indlela. Afika beyi. Hlala kuJesu uyiyo indlela. La ubona kumnyama khona intazi vuleka into zami zivalekile kutheni. Yamkela uJesu uhlale kuJesu uyindlela. La ubona ngathi awuliboni iqiniso akuqedakali akuhambi kahle. Hlala kuJesu yeke konke ukuthiwa lokhu kuzokusiza lokhu kunjani kuyokuqinisa kutheni kuyeke konke. Amen. Uhlale kuJesu iqiniso. Yes. Lokho okuthiwa kuzokunikeza ukuphila akukho ukuphila kuKristu kuphela. Yebo. UKristu kuphela uthi ungamanzi okuphila. Isihlahla sokuphila kuyo yonke imithi ekhona la emhlabeni kubodokotela naphandle engasiya bodokotela okuthiwa iyasiza imithi yemvelo imithi yesintu esiyazi izihlahla ezikhona phandle okuthiwa iyasiza asikho isihlahla sokuphila phakathi lapho isihlahla sokuphila kwaxotsha umuntu ensimini yase-Edem waphuma phandle kwensimu yase-Edem kwabekwa ingilosi ezivimbileyo indlela esihlahleni sokuphila. Isihlahla sokuphila sibanjiwe singale kuKristu Jesu. Ukuphila kuKristu ikithi ngendlela neqiniso nokuphila. Ukuphila kuKristu. Lokho okunye okuthiwa kugcina ukuphila kwakho ukhohlisiwe uSathane. Yebo. Suka lapho akugcinanga ukuphila kwakho. Bebengibuza abanye ngesikhathi ngisekhaya bethi manje ukhuluma indaba ezingaka uhamba amazwe ngoba unokuthunywa mawungenze kuthunywe kude uzokwenza njani ngathi kuyazi uNkulunkulu ngoba nguye phela ongithumayo nguye ozongilungisela indlela ngihambe bathi awudinga uqiniswa ngathi angiqiniswa mina ngiright kanje bathi manje maybe kuyafuneka ukuthi uqinise ukuthi abathakathi bengakuzamazamisi phela inkolelo yethu vele ukuthi abathakathi bakuzingela bekwenzeni asiqiniswa thina sihamba nje sinje sihamba noNkulunkulu yebo qine ngezulu qine ngoNkulunkulu sihamba naye uthe mawulilalela nokulalela izwi lami ugcine imiyalo uyakubusisa yonke into ngisho nabathakathi ngamadimoni oyini ezitshela ukuthi iyavala empilweni yakho ayikho into evalayo uma ulalela nokulalela izwi likaNkulunkulu ugcina imiyalo yakhe uphila nabantu bonke ngephisi konke kuyazenzakalela nje ezinye izinto uyazicabanga bese ziyayenzeka ungakazithandazeli nokuzithandazela bengisacabanga nje ukuthi hey ngihamba ngane eSwatini ngoba laba bazalwane sengabatshela ukuthi ngenani kwezinye inkonzo nibhabhathizwe kanjalo bayala bathi sicela ukuthi ufike wena uzosishumayeza mathupha siphinde futhi siyobhabhathizwa sengize ngayenza iappointment ngizibuza ukuthi ngiyohamba ngani eSwatini ngiyofika lapho kodwa uNkulunkulu sengithathe wangibeka eSwatini noma kungekho kuleyo ndawo ngoba mina ngikude le eMankayane then la kufanele ngiye khona kusemanzini. Amen. Kuqhelile kodwa ngiyazi ukuthi ngalolo suku ngiyabe sengilapha angisagibeli kakhulu sokuyilocal ngoba kuphakathi kweCountry sengihlalele lapho sengiseduze sengingafika noma yinini so uNkulunkulu unendlela yakhe yokwenza izinto unendlela yakhe so ngakho lokho nje ngiyambonga uNkulunkulu futhi nje kuyitestimony usumkhumbuza futhi babushabanga ukuthi izibusiso ngathi ngikhuluma nangeyami impilo Nkosi yami mase kufanele ngitestify ukuthi uNkulunkulu mamthanda ngenhliziyo yakho yonke kwenzakalani ngatestify 3 hours lokhu ngikhuluma ukuthi kwenzeka lokhu ngabambelela kuNkulunkulu kwenzeka lokhu ngabambelela kuNkulunkulu oyikuthi mina wake wangithembisa mhlawumbe ngoba kukhona la engathi sengenza ideal nami sengifuna okunye okuzongisiza okuzongisiza for ukuthi impilo iqhubeke ngibe right kweza izwi ngephupho ngisebuthongweni khuluma kuma Hebrew 13 lapha liyasho ukuthi uzosho kanjani uNkulunkulu ngumsizi wakho angiyikukuyeka mina angiyikukushiya
angisoze ngikuyeka ayisoze ngikushiye. Yebo. So into ediyenza ukuthi ngibuyele kuNkulunkulu kakhulu ngoba soze ngiyeke asoze ngishiye. Into ebingigcina kakhulu kuNkulunkulu. Kodwa mina ngiyalisherela namhlanje ukuthi into ezoyenza ukuthi ube right nje uphile kahle ube nepeace. Nasekupheleni kwakho insuku zakho ziphela kulomhlaba ngoba konke kwemvelo kuyedlula. Yep. Ziphela kulomhlaba uzocontinue futhi uphila ekuphileni oku right uye ekuphumuleni. Yikho lokho nje ukuthi uhloniphe ubaba nomama uthande umakhelwane bese siya emiyalweni omkhulu ukuthi othanda uNkulunkulu wakho ngayo yonke inhliziyo yakho nangomoya wakho wonke nangamandla akho onke. Yes. Yiyo futhi imiyalo okhulunywa ngayo ukuthi ulalele nokuyilalela uphinde uyigcine uyakubusiswa. Uma subusisiwe akukho umuntu onamandla okudiliza isibusiso. Bheka inzalo kaJakobe manje ubheke la okuzalwa khona uJesu namanje siyasindiswa ngaye. Akukho mlingo uJakobe naye wambusisa. Yebo. uJuda endlini kaJuda siyabusiswa ngomntwana ozalwa endlini kaJuda. Silokhu siyabusiswa nje ngaye. uSathane simginqa nje ngomntwana ozelwe endlini kaJuda. Amen. Simginqa ngaye, simginqa ngoJesu Kristu. Amen. Washo wathi sesisitha nenyoka ngesikhathi uNkulunkulu eseqalekisa owesifazana. Wathi wena usuzoba yisitha nenzalo yakhe izoba yisitha nenyoka. Inyoka represent uSathane kuthi thina futhi sinzalo wesifazana. Kufanele ukuthi simginqe uSathane ngaye lo Jesu Kristu engikhuluma ngaye ukuthi sibuyisana ngaye noNkulunkulu, sibuyela kuNkulunkulu ngaye. Nkosi yami Jesu Kristu inkosi. Mase ngikhuluma lezi ndaba ukuthi ngiqhubeke ngingagcini. Yebo. Amen. Cha siyabonga kakhulu ukusharela lezi ndaba. Zimnandi ngendlela esimangaliso ngempela futhi ususisize kakhulu. Ukuyikhethela nje kubazalwane kuyindawo zonke. Uzwile ama blessings ama curses. Qalekiso nezibusiso uyakhetha nje wena ukuthi ufuna kuphi. Nje yabona ibuffet kubekiwe nje kuthiwa woza nje phaka lokho okufunayo. Nekuyashiwo futhi ukuthi mangabe ufuna izibusiso yenza kanje. Mangabe ufuna futhi iqalekiso uzokwenza ngalolu hlobo. I-choice yakho nje but thatha uJesu abe inkosi nomsindisi okuphila kwakho. Angeke uzuyisole mawuno Jesu Kristu empilweni yakho. Uyokuguide each and every step osithathayo. Uyobe lokho ehambe nawe ekuguide. Uma uthola uJesu eqiniso hayi wamanga. Lo eqiniso yohamba nawe uyokupha noma ongcwele okuze ungeke uzulahleke kakhulu. Mhlawumbe namazwi okugcina ke manje sesiyivala impela. Ngisavule wona amazwi okugcina ngifuna ukuthatha la eBhayibhelini. Yep. Engaphumi kimi. Incwadi uJakobe 1. uJames uJakobe. Yes, uJames. Ivesi 5 ithi kuyale ngezilingo inhloko yombhalo. Kodwa sofunda uvesi 5. Yes. Ithi uma ke kukhona kini oswela ukuhlakanipha makacele kuNkulunkulu obapha bonke ngobuhle engajakati khona uyakuphiwa. Kepha makacele ngokukholwa engangabazi ngalutho ngokuba abangabazayo njengedlambi lolwandle eliqhutshwa ligujwa ngumoya. Amen. Makukhona oswela ukuhlakanipha oswela ukwazi makacele kuNkulunkulu. Yebo. Obapha bonke ngobuhle engakhathali. Umusa wakhe usanele sonke. Yes. Futhi uthiwa kepha masicele ngokukholwa singangabazi ngalutho. Ngokuba ongabazayo ufana nokuthi kaceli ufana nongenzi lutho cela ungangabazi. Kuyokwenzeka. Ongenakho lokho ongenakho lokho kufisayo kucele kuNkulunkulu. Yebo. Lokho nje okufisayo kucele kuNkulunkulu. uNkulunkulu uzonisiza ngamazwi engishiya nawo namhlanje. Sophinda sihlangane noma ngazi ukuthi nini ngoba ngiyarelocate kanje kodwa ngiyathembisa ukuthi ngiyophinda ngibuye futhi. Uma kwenzeka uNkulunkulu
angiphile umyalezo omusha noma omkhulu okusha kimi ngoba okaNkulunkulu kudala kukhona sukela kudaleni komhlaba kuze kube namhlanje kodwa ngifunda kancane ngokuhamba makukhona okusha kimi engizwa kufanele ukuthi ngizokushare nabantu ngikhulume kubantu ngizobuya ngizoyenza ukuthi ngizofika la ngizokhuluma ukuthi sengifuna ukubuya futhi noma ngabe akukho anginayo mhlambe imali yokuthi ngigibele ngizofika ngizokhuluma ukuthi kukhona emfuna ukukhuluma kodwa ukufika lapho kunzima ngiyazi ukuthi iplan izoyenzeka ukuthi ngizofika ngikhulume nabantwana bakaNkulunkulu kepha kangikhohlwanga ukuthi kufanele ngikhulume nezingane nabantu futhi sengizokhuluma nabo noma ngizobe ngikude kodwa ngizofinyelela kini ngi-First Great Commandment i-channel yami i-First Great Commandment la engikhuluma khona ngikhulumela mina kodwa ke kwathiwa ngisebenzise mase ngiphumile kuleli izwe mina eqinisweni akukho ethandweni lami ukuthi ngikwenze continuously so ningabona senisubscribe libona mhlambe engaposta ama video ngithatha isikhathi o ngibuya ngizorecorda futhi akota to media ngiphinde ngibuyele ngithule hayi ukuthi angithanda ukwenza ngiyabe ngithanda ukwenza kodwa ngiyehluleka ukuzenzela ngokwami ngoba sengijwayele ukusetshenziswa ngiyatshela into yokwenza mangatshelwanga lutho ngisuke ngirelaxe ngizenzele ezami izinto ngingabe busy ukuthi ngiphathe iBhayibheli ngishumayele so ngibhekane nempilo yami ngibe busy ngokunye so lokho ngiyakukhulekela futhi nani nikukhulekela ukuthi ngikwazi ukwenza ngothando kodwa kwamanje ngizacela ukuthi ningibekezelele ngizobe ngidropa ngaleso sikhathi makufanele ukuthi ngidrope mangizwa kusithi ngidrope ivideo lapha yana ngiyabonga kakhulu futhi ukungikhuthaza kwenu nokuhlala nje nami ungikhuthaza ukuthi madubu ungayeki ukhona umzalwane othe sicela usirecordele 3 hours kube u2 to 3 hours at least ngoba masibuka le video yakho sebesiloko siyiphinda siyenza repeat sifuna ukuthi siyibuke at least 3 hours ngoba lesikhathi sincane ngaze ngahleka so ukhuthazwa okunjalo siyabonga kakhulu usenza ukuthi sikhuthale nalapho ngingasafuni ukupost video ngizwa ukuthi ngihlale nje ngirelax kuyafika ukuthi bakhona abantu abangilindeleyo ukufanele ngabe ngiyakhuluma manje bayamamela so ngoKristu Jesu konke sikwenza ngothando lwakhe ngegama lenkosi uJesu ngiyabonga kakhulu bathandwa uNkulunkulu abe nani emuhle njalo lokho ethanda ukuthi sibuyisane naye asibuyeleni kuye ngoKristu Jesu amen siyabonga kakhulu ilink ye First Great Commandment izoba khona la ku description amen nihambe bazalwane niyo subscribe ku channel ikhule iphone number yebo futhi ungayishiya ne phone number ukuthi abazalwane bangakuthinta kuphi yebo ngisacela ukushiya iphone number ngoba sengibuye eSwatini vele ngibhale wona ngoba sengiseswatini inamba yakho ngikabi yazi kahle manje kuhamba nje kodwa senginayo inamba engisebenzisayo right now yaseswatini ithi +268 ufaka ikhodi izoba khona futhi na ku WhatsApp manje angakayifaki ku WhatsApp ngoba kufanele nazi ukuthi ngikuphi nizokwazi ukuthola nekhodi +268 79 84 2171 kuma calls ke ngiyazi ukuthi ngizofonelwa ngabantu abalocal abaseswatini kakhulu kuma calls mafuna ukunithinta direct inamba yakho iqala ngo79 84 2171 ayiqali ngo0 njengezala vele qala lapha ezinambeni so ithi 79842171 ngiyabonga ungangicheka futhi na ku WhatsApp ngithola ku WhatsApp ungithole futhi na kuma calls kuyo le number ngiyabonga
lesiyaziyo nje thina yakho iyobe ingasasebenzi. Iyasebenza nayo. Oh, but nayo uzobuyisebenzisa kakhulu. Yes, ngiyenzela ukuthi abafuna ukungithola direct calls. Okay. Nabo mabeyiseva futhi bengithole na ku WhatsApp bengabe nenkinga. All right. Amen. Sibonge kakhulu Madube. Izwi osharele lona elihle liyasakha lasikhulisa kakhulu. Amen. Siyabonga impela njengoba ngisho nje ngithi abazalwane ukuyikhethela. Siyabonga na usivalela kamnandi ngezwi elimnandi elithi ungabi nama doubts, have faith. Mawumuntu kaNkuluNkulu ucelayo uzokuthola. So siyabonga kakhulu. Siphinde sibonge nje nakubazalwane nonke. Sanibonga Inkosi ayinibusise enigcine kuyindawo zonke. Sinithanda ngendlela esimangaliso naseSwatini. Sinithanda kakhulu. Mbamba. Siyabonga Nkosi. Siyabathanda laba abantu banothando. Yebo. Amen. Ngomsa wenkosi asiphinde sihlangane futhi kwivideo elandelayo. Amen. Amen.